Ngicela ukuxolisa ukuthi senze ulive lapha yana outside iprison eMaritzburg. Abaningi bathi bengezwa ku live ebekade ngiwenza lapha yana. In summary nje bafowethu ukuthi namhlanje besivakashele ubaba uDlamini, igama lakhe kuthiwa uGugu, lo okwavula udaba lwakhe lokuthi uboshelwe icala le rape athi akalenzanga. Baba uDlamini namanje usamile kulokho, kodwa angikusho ke ukuthi okwethu noma okwami njengomholi akukhona ukwahlulela noma ngithi ubani wrong ubani right. Okwami uqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyenzeka. So uma baba uDlamini ukuthi uboshelwe icala ngalenzanga, kumzomela athole ubulungiswa. Njengamanje ke siyasizana nabafowethu esinabo umkhwanazo othuleleni kanye noThabani uMpungose attorneys ukuzama ukuqinisekisa ukuthi ubaba uDlamini uyalithola usizo kwezomthetho, ngokuthi kuzwakale ubufakazi obusha uma kuzokwenzeka ukuthi akwazi nakhululeka aphume aye emphakathini aphila wonke umuntu, ngoba uma ukuthi ampela baba uDlamini icala kalenzanga akumele ahlale ejele. So kumsebenzi wethu ukuqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyenzeka. Ahlonipheke iprocess bafowethu, singavumeli ukuthi singene eindabeni ezomndeni. Okwethu thina uqinisekisa ubulungiswa kuphela. Eyami interest ubulungiswa, angithathi side futhi angifuni ukuthi ngithi ubani right ubani wrong, kodwa kwami ukuthi ubaba uDlamini uma eboshelwe into angayenzanga kuzomela aphume lapha yana ejele, futhi sizoqinisekisa ukuthi uyaphuma ejele uma lelicala ngempela kuukuthi ubufakazi buyavela bokuthi icala akalenzanga aboshelwe lona. Yikho namhlanje ngayizela eMaritzburg, ngangithembisa ukuthi ngizosukuma ngizele mina, nangempela ke namhlanje sizile. Hayi, ubaba uDlamini usamile bafowethu ukuthi akayenzanga lento.